Hi everyone. Namhlanje sivakashele uBabhlophe eFNN eClermont. Omunye wabantu abanominathiwe kuma Claremont Legend Awards 2019. Ake singene ngaphakathi sizwe ukuthi uthini. Ngiqala ngokubingelela baba. Okhuluma naye ubuhle wakanyando from eClermont Youth Center. Siyabonga opportunity osinikeze yona namhlanje ukuthi sifike la ekhaya sikwazi ukuthi sixoxisane nawe. Siyathanda nokucongratulate for ukuba nominee urecognize as omunye wamaqhawe aseClermont. So ubaba mangizwa kahle waye kumkhonto wesizwe. So engifisa ukwazi baba ukuthi what was your inspiration? Mhlawumbe ukhule vele uthanda lo mkhakha noma mhlawumbe into wathi usumdala wa decide kanjalo. So what inspired you ukuthi ube a part of umkhonto wesizwe? Nginibingelele. Igama lami nguHappy wakaHlophe. Eminyakeni yo-1978 ngila kwaqala khona ukuthi kwasikhumbule lento kube khona commemoration ka June 16. Ngokuba seduzane nekhaya kaBabGumede waye kuyasibiza sithathe siye lento eMaromeni lapha. Uma ku June 16 kube ila kukhunjulwa khona amaqhawe adlula ngo June 16. Yes. Kwaqala lapho kuvuleka amehlo ke ukuthi ne ubandlululo luyinto enjani nesihluko esasebenza ngalizwekhathi ngesathi ingane zithi ayifuna ukufunda lento ulimi lwesiBhunu. Ningi zabulawa ezinye zase ziyaphuma ziya ngaphandle ziyojoina umbutho umkhonto wesizwe. Kulezo sikhathi leso 1979 kwase kwasungulwa iCosas okuyi-club okuyinhlangano yentsha abafundi. La eClermont kwasikwaba nophiko ke olokadeli ukhona ke lokadeli lidwa oNonukheswa nabanye babuye bafuthi balide naku region edukuzana yayiCosas eyayilidwa uLulu Johnson kuNational. Kuzoba u1982 kwase siqala ukwakhiwa ukuvela kwelento kweParliament lesithathu okuthiwa i-Tricameral Parliament. Ela lifaka amandiya namakhaladi. Amandiya ilidwa ikhaladi okuthiwa Allen Hendricks. Amandiya ilidwa uRush Bansi noPhuvalingam no Dr Reed. Bavuma ke bona ukuthi bahambe bongena eParliament abantu basala ngaphandle. Kusala kwabantu ngaphandle base bathi abakhe iUnited Democratic Front oku-UDF. UDF ihlanganisa bonke inhlangano ngabaleza ama-sports, amasonto, ngaba itokfela, ngabe eze-youth, ngaba ezama-civic. Zonke zahlangana ke zathi ke siyahlangana thina sibisana nokuthi kube khona le nqantathu weParliament okuthiwa i-Tricameral Parliament. Esikhipha thina ngaphandle eParliament ngoba leyo lokuzana bavuma bahamba bayongena lapha eParliament abantu babikade bengamelelekile. iUDF yaqala ke lapho ke ngenhlanhla futhi umuntu waba uNational President waba uBabGumede lento uAchigumede. Yes. Bakhona ke nabanye abakhethwa uThera Lekota wayekade esuka naye la eClermont esanda kuphuma ejele ngo1982 kwase siyahamba sekiwa elokuzana eCape Town. UDF yakhiwa yasungulwa eCape Town eMitchells Plain August 20. Thina ngaleso sikhathi sasikwi-position othi sisungule iClermont Youth League. Yes. Ngebhadi wangeke uzukwazi ukuthi uhambe uye lapho ungeyona delegate enhlangano ekhona. Sasikade sihamba senza ama-survey sambe siqoqale kuzana intsha la ukuthi na sakheni ilokuzana iClermont Youth League. Sake abantu ababengena abanye abanye ngokwama-sports abanye bengena ngokomculo abanye bengena ngokwe-art. Sibe nesikhathi la sesenza khona ama-fun day ukuthi ihlanganiwe ukuthi lokhuze ngezinto eziningi ezokukhuzana. Khona lapho mahlangene sibiza abantu abamotivateayo. Le time bemotivate le time chazeleka usha lwaseningi lwaseClermont. Mina ngakhethwe njengo-public secretary weClermont Youth League eyalandela ikomiti lokuqala elalidwa uThishu Gumede uSquash. Nabanye okuhlengwe enkabadili noBhekashezi noSibu Mngadi.
kwaswafika izwi elithi-ke ubuholi obulayo ngaphakathi eClermont angabe busaphuma ngoba iClermont yaphenduka yaba ikhaya labantu ababeshawa emalokishini amaningi. Abantu bokuqala esabamukela leClermont waba abantu baseMastile kweza abantu baseChesterville beshawa ama-ZP endaweni zabo. Uma befika la bazofika kaBagumede bese baGumede sibiza thina njengabaholi beyouth sibafunela indawo la bezohlala khona indawo elokuzini bezobhaca khona. So kwaba i-process kuze kufinyelele ekutheni usidecide ukungena ku-military. Yila sangena khona-ke kumkhonto wesizwe sase seyibala ngaphakathi. Imaphi ama-challenges mhlampe ongathi ube exposed kuwona nje iziphi nje inkinga obe nazo? Inkinga engibe nazo ungakwazi ukuthi uhlale ekhaya ngokukhululeka nanokuthi ubona abantu abaningi bebaleka bebulawa endaweni zabo bebalekela leClermont. Uma bebalekela leClermont kufanele ugcine ubanikeza izinto zokuthi bahambe bayivikele nabo la uma masebebuyela elokuzini lento emakhaya. Ekhaya ke kwagcina kuhlukumezeka wonke umuntu. Akuthina sonke besikade si-political active. Abazali babengekho active kodwa babe support. Ungena kwamaphoyisa enqamulo bebhodloza lokuzana osilingi bethi bafuna ikhali bephihliza ama-light angaphandle. Leyo nto leyo yenza ukuthi nikuhlumezeke nalento nabazali. Uma sebe destroy lento ikhaya kwafanele ukuthi ngingabe ngisahlala ekhaya ngibe umuntu uhambe equba eindaweni eziningi ezihlukene ngingisi unit yethu. Ngokuthi imini watholakala nazo zinto ngagwetha umnyaka emibili. Uma be-investigate umuntu lapha nomuntu ba-investigate umuntu lapha uma sekufika ukuthi hayi nangu umuntu esimthola inecala basimthole kwi-position yekali akahamba ayovela enkantolo. Umuntu wavela enkantolo yimina wagcina segwetshwa le umnyaka le emibili. Kwathiwa laba bazofakaza ngokuthi-ke siyi-unit leyo bangafuna ukufakaza. Litheni imicala ngigweba lo 2 years ngase ngenza i-appeal ngaphuma ngaphinda futhi ngathathwa ngafaka u-state of emergency. I-state of emergency ngo-88 esaze saphuma ngo-89. Uma sesiphuma ngo-89 senginikezwa ama-restriction orders ukuthi ngebhadi akhona le ndlela abhaliwe ukuthi awusavunyelwa ukuthi uhlangane nabantu abawu-4. Awuvunyelwa utheni uhambe uyohlangana uhambe le nama-gathering. Isikhathi ngo-10 ngihamba ngiyosayina ePinetown Police Station. Ngibuye ngo-12 ngiphinde ngihambe ngo-2 ngisayine futhi ePinetown Police Station. Ngibuye ngo-4 ngo-6 o'clock fanele ngibe sengisemagcina sekhaya. Ngithe uma sesikhululekile abantu bathi abekho umuntu abambona ukuthi angaba yikhansela la imini umuntu waba yikhansela ukuqala la kule area le. 1996 itheme yaphela ngo-2000. So ke ngakho ngisho ukuthi abanye abantu babona ukuthi bukhona ubuholi nokuthi kube yekhona lokuzana ukubambisana la elokuzeni emphakathini. Ngaphansi kwale area yethu ukuthi ube ikhansela. Ila umuntu alokuza khona ke ngo-1996 yaphela itheme yethu ngo-2000.